noma ngabe usesikoleni, noma usekhaya, noma usemsebenzini, noma ngabe uhambaphi, kodwa uzungakhohlwa ukuthi unofana bonke abantwana abakhona eSouth Africa nasemhlabeni. Asifani. Singayifanisi nabo, asifani, sehlukile. Thina sabantwana besibusiso, thina sabantwana bakaShembe. Umntwana kaShembe akafani nawo wonke umuntu okhona lapha phandle. Sinenkinga abazali, sinenkinga abagcotshwa, abantwana abakhuzeka, abantu banamhlanje mawuthi uzomkhuza, yabona ndimande mangu ufika uyiphethe isavami ibambe kanje. Muthi ngikhama nje. Mangijaji mfuna ungamjaji. Asasa bakhuza kanjani abantwana laba? Uthe khama nje, ngicela ngijaji. Hayibo. Ubona umakoti umNazaretha ishayimpana ehamba wakhehla lomuntu wathi uyinkeshi wanika mani masinembesa sinika ikhafu sinika amaduku leyiqoko bese bayijika bese bekhohlwa ukuthi bona bahlukile bafana wonke amakhosikazi namakoti abakhona emhlabeni. Ngisilabula libandla kunendlela yokugqoka khona engafani nabo bonke abantu emhlabeni. Uyabona mawufika inkosazana idlile ijini imankampani nkosazana ukuthi inkamfu kulejini yankamfuna shumayi ithi inkamfu ijini ukuthi boqhamuka benangijaji namhlanje abantu abasafuna ukukhuzwa kanti into ekhulisa umuntu nephilisa umuntu niyofaka umuntu ezulwini omndeni nelikaShembe ukuthi avume ukukhuzwa. Sinalonkinga namhlanje. Uyabona uGombela efika ezweni lakithi kwaMkhwanazi